mhlawumbe ungathini umlayezo kulaba ke asebethe hayi cha siyayiyeka thina lento bayiyeka phansi abadefaultile. Inkinga zethu zikabili intokozo eyokuqala ile yalaba yeingane ezizalwe zinalo igciwane ubusuthola ukuthi uma eloke eqhubeka uphuziswa amaphilisi nje uphuziswa amaphilisi akachazelwa njengoba kade echaza uwelcome and uma ingane iqala iba yi-teenager by the way ama teenagers ayarebella nje generally ingane vele ithi nje ayifuna ukudla ipapa hayi ngoba kwenzeke ingoba nje nature yaleso stage leso kuyabuzwa yakugulisa yini kwenze njani cha ngifuna ipapa ningiphoqelani ngepapa kuyenzeka you know so it's a nature yama teenagers so la ama teenagers ke asuke ezalwe naleli gciwane nawo athi bafika kule level ikakhulukazi mangakaza achazela afike istage sokuthi bazorebella nje ukuthi ungenziselani into engingayazi aningichazeli nokuthi yini nokungichazela leto hlalani nayo ke kushuthi aweni lamaphilisi so kubalekile ke ukuthi abazali ngempela noma ama caregivers laba bakhulisa izingane bakwazi ukuthi bayithola indlela yokuyichazela ngoba abanye uthola ukuthi bayasaba ukuthi bayichaze uma ngabe saba ngiyayithi mina sondela emtholampilo seduze ukhulume no nurse ucela ukuthi ukhona yini umuntu ongakusiza uxoxa nengane so okoqala ke yilabo ntokozo othola ukuthi nje baku stage sokuba rebellious abafuni ukuthi bawaphuze but abesithu laba kade bachaza ukuthi umuntu sewaphuze isikhathi esithi azafika lapha ekutheni ngikhathele mani la maphilisi vele ngiyaphila inkinga ikuphi uyabona so ikhona ke into ehlala yenzeka abantu bathi bafuna ukuba ipill holiday aye kwi holiday kanti akusizi ke lokho ngoba uma ngabe uliyeka iphilisi noma uye kumshanguzo wakho ukuphuza igciwane liyakhula liyakhula emzimbeni amandla libe stronger nakho konke lokho and uma ngabe usuliyekile awusakwazi ukuthi na ubuyele ku regimen yokuqala sekufuna abaqale bakufake kwezinye inhlobo zamaphilisi so siyafisa ngempela ukuthi sikhulume nabantu sithi noma ngabe ukhathale kangakanani okwamanje iphilisi noma umshanguzo iyona ndlela yokuthi siphile kodwa uwodwa bakithi iphilisi elilodwa iphilisi elilodwa ulithi nje Gambaka. Yeah.